Umengameli wakuleli uCyril Ramaphosa usebuyile ngemva kohambo lwakhe nabanye abaholi base-Afrika obekuhloswe ngalo ukulawula impi esidonse izinyanga eziyishumi nesithupha phakathi kweRussia ne-Ukraine. Ukuzwa kabanza ngaloludaba sixhumana nomhlaziyi wezombusazwe uSandile Swana. Mnumzane Swana, sikwamukele endabeni zasemini nje. Molweni naphulaphula. Mnumzane Swana, inhloko zombuso sezihambe zabuya. Ngokubona kwakho ingabe lolu hambo lungachazwa njengempumelelo noma cha? Okokuqala nje bendifuna ukuthi imfazwe yaseRussia neUkraine iqale ngo-April 2014. Kodwa ke ngoku yenyukela kwizinga eliphezulu sekuyi-16 months sezingene eliphezulu ngoku. Lonto ke ithetha ukuthi impi endala le ayintshanga. Ukuthi ke uCyril Ramaphosa nabanye abongameli base-Afrika baye phaya bayocenga into yoba make kufakwe uxolo. Into enhle ukuthi bakwazile ukuthi bayofika phaya noba bekukhona iziphazamiso nayo kufanele siyibonge ukuthi into enhle. Umuntu onqanda impi uyafuna ukukhuthazwa. Umengameli uThabombheki uthe bekusemqoka ukuthi leli thimba liqale liyolalela kuqala inhlangothi zombili kulempi ngaphambi kokuthi benze iphakamiso. Kepha leli thimba lase-Afrika lifike nje neziphakamiso ngaphambi kokulalela amazwe omabili. Bekungekhona namhlawumbe ukugagamela lokho. Kube khona ububhudubhudu nokubonisa ukuthi mhlambi abayazi kakuhle lento abayenzayo. Nesiseko sabo sokuyaphaya namalungiselelo bengamahlanga nami ndiyavuma. Naleyo baxa besiyaphaya bagqibele sebesithi mayekwe lempi ngoba thina eAfrika siyalamba. Lonto ikhombisa ukuthi ipolitiki yomhlaba abakayazi kakuhle. Labaholi base-Afrika bagcizelela umthelelo omubi walempi kuleli lizwekazi iAfrika. Ikhona yini mhlawumbe inhlansi yethemba ukuthi lempi ngasiphele? Njoba ndisitsho lempi iqale ngo-2014. Isibhamu besikhala kusukela ngo-2014 2015 kuya phambili nabantu ebebesifa ibingeso sibhamu esincane bekukhala sona impela. Sisaqhuba sikhala ngamandla njengoba sithetha nje. Ngoku kudliwa umhlaba phaya. AmaRussia adla umhlaba wase-Ukraine and ayawuthatha uba mayibe ngowabo. I-Ukraine ayifuni lalo mhlaba. Xa kudliwa umhlaba ke into yoxolo ayingeni indawo ngaphandle kokuba aba babethwayo badlelwa umhlaba bathi hayi madoda soyisakele uthatheni umhlaba. Uxolo lona luzibakho ngoba i-agreements of Minsk ziye zabambili zohlulakala zombini ngaphambili kubantu ababe bezama ukutheba kubekho uxolo phaya. 2 Minsk 1 agreement 1 Minsk 2 zohlulakele zombini. Ithetha ukuthi ngoku kufuneka kuliwe kude kube khona obonayo egobuphondo. Mnumzane Swana, sibona kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje mini.